Thokozani bogogo nomkhulu, isalukazi sendoda leso Gogo Bathini Mbatha, ngane zakwethu sekufike leso sikhathi. Ayikho into engapheli ngane zakwethu. Uhambo luka Gogo Bathini Mbatha lwase eIndia eMumbai luphelela lana ngane zakwethu. Lelu hambo lolu ngicela ukulivala ngesihloko esithi bheka na nento othembele kuyona kuphela ngane zakwethu, ungaxhamalazi ngane zakwethu. Mase ngirephapha yonke into engiyifundile la eIndia, yes imithathu engizoyifuna ngiyitholile, yize uthi mawufike lana uthola nokunye ubukade ungakuzele ngane zakwethu. Kodwa okubalekile ukuthi imithi ekade ngizele lana ngiyitholile. Kodwa enye into ebalekile ade ngizele lana ukuzofunda ngane zakwethu ukuthi ngiusikisa kanjani ukhiye onjena. Into engiyitholile ngane zakwethu lana kulase India udaba lokuthi ngane zakwethu labantu balana bahleli entweni abathembele kuyona ngane zakwethu, abasuki ngane zakwethu. Futhi ayikho into ongayenza ukuthi ubasuse entweni abathembele kuyona, whether amaRoma noma bamaMuslimi noma yini abathembele kuyona, bahleli kuyona, abaxhamalazi ngane zakwethu. Ngeke uthi namhlanje na ubone umuntu ofake isambatho sakashembe, ngakusasa ubone umuntu sefake isambatho senyinto. No, bahleli entweni abahleli kuyona. So umphako ngane zakwethu enginiphathele wona namhlanje na njengoba sesivala uhambo lesalukazi sendoda uLocksmith umavula kuvala emzini amanye amadoda uGogo Bathini Mbatha, ngithi kuwena hlala entweni othembele kuyona ngane zakwethu. Yingakho sometimes ngane kwesithi umuthi awusebenzi. Yazi gogo umuthi awusebenzeli, mungafika ekhaya ungazathi nginyanga kwamina, ngazathi ini umuthi awusebenzeli. It's not about that. Namhlanje kwaGogo Bathini Mbatha akwabone nemphumela kaGogo Bathini Mbatha. Usuka Simelane, usuka kwaZondo, usuka kuphi uhamba ngena. Fana abantu athi yazi umfundisi usibanibani akangibusisi njena, angimuzwa, angimphiwe. Yingoba unabafundisi abaningi ngoba athendayo. Awufocusanga kulomfundisi wakho okuyena owamkhetha noma wakhetha ingilose eyangena kuwena. So ngiyacela ngane zakwethu namhlanje ukuthi let's focus ngane zakwethu. Ayikho into edlula ukufocus ngane zakwethu. Whatever isisekelo sisebenzisayo, hlala entweni othembele kuyona ngane zakwethu, ungasuki. Uma kunomuntu okulaphayo, uma ukhethe umthandazi uZondo, umthandazi usibanibani omkhethile, hlala kulo mthandazi, mnika ithuba lakhe uthi ayenze lento lena. Yes, kwabanye isikhathi nami lokhuzana ngeke ngathola isikhathi empilweni la ngangisokola khona ngane zakwethu. Uthi uya kumuntu ulokhu uyacikelela, uya kumuntu uyacikelela, ubona umuntu ngathi akasathandi, ubona umuntu ngathi sekayacikeka, akasathandisisi. Uyabona ukuthi noma ufika njena nangendlela abuka ngayo akusemnandi, kuyenzeka lokho. Kodwa ke ake sithi uthola umuntu ngane zakwethu onesineke sakho, ongenankinga nawe njengoGogo Bathini Mbatha, noma ngabuya ngekahle ongeke benankinga nawe, hlala lapho noma ubani oya kuyena. Ungabe uthathekile usuyagijima yaGogo Bathini Mbatha kodwa lo muntu usuka kuya omnikanga ithuba. Ungabe uthathekile ngane zakwethu, asiqikelele ngane zakwethu ukuthi yonke into esiyenzayo sinika ithuba elifanele, sinika uthando elukufanele ngane zakwethu. Ithongo liyajabula ngane zakwethu. Yilona solution ke le, yiyona into enzakalayo. Gogo mase ngihleli ke ngizobenefita ini mina? Kungenzeka wena ungaqala ubenefit ngokuthi uhamba kuGogo Bathini Mbatha, kodwa umuntu oyena benefitayo thuthi ingilosi yakho. So siyacela ngane zakwethu uGogo Bathini Mbatha lona, ngiyacela ngane zakwethu isihloko senamhlanje sithi njena cikelela entweni othembele kuyona, ungasuki, ungavumi ukususwa ngane zakwethu. Cikelela, hlala
abaziyoka abake bafika ekhaya bayazi imphumela esibanayo, bayazi ukuthi kwenzakalani uma umuntu ethembele. Umuntu aqala afika athi hayi gogo kusathule, ngithi buya. Athi hayi gogo kusathule, ngithi asiphinde futhi. Athi hayi gogo kusathule, ngithi asiphinde futhi. Abuye somuza athi gogo awuthi ukuvala kancane manje, ngithi wena uthi ngikhuphula ivolume. Ngikhuphulile ke ivolume, wena usothi ngivale. Ngane zakwethu uGogo Bathini Mbatha, uma kuuhambo lami lokugcina lolu ngane zakwethu, ngithanda ukubonga abalandeli beGogo Bathini Mbatha. Ngithanda ukubonga ithongo lingikhethile. Ngingokhethiwe ngane zakwethu, akuwona wami lo msebenzi, ngikhethiwe. Kuba bonke abantu baba bangakhetha mina, bangibone ngibalekile abakithi ukuthi lo msebenzi bazowunika mina, ngoba bawubone nginezandla ezifudumele ngokwanele ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiwuphathe umsebenzi wamathongo kuze ngifike lana. Akuyona into yokudlala ngane zakwethu, ukushiya umndeni wakho, ushiya impilo yakho, ushiya abangani, ushiye imali ngane zakwethu, ngoba musekhaya abantu bayafika kunamabhizinisi uGogo Bathini Mbatha wenzayo, kodwa uthi ngushiye konke lokho, ngudele konke lokho, ngize lana ngizofuna izinto for nina. Lokho chaza uthando enginalo kimi ngaphakathi. Ngiyacela ngane zakwethu, uma wenza i-appointment nomelaphi wendabuko, whether uGogo Bathini Mbatha noma yimuphi umelaphi wendabuko, respect, honor that appointment ngane zakwethu. Ngiyacela awenzeli wena, wenzela labantu bakini othi ufuna ukubona isizwe. Abanye abantu you searching for a flat to rent, or you searching for whatever Empangeni, bese qhamuka uGogo Bathini, usearcha something else, qhamuka uGogo Bathini. Bukathi ungamlindele uGogo akhulume, ahlale endabeni ngeinkinga ezik-affectayo wena. Ucabanga ukuthi yini lokho? Wena umuntu ucabanga yini? Ukwazi kwakho, ukuhlakane bakho? No. Yingilosi yakhe kudirectayo ngane zakwethu. Nalaba abathi gogo yazi ngibonisiwe ufika kimi uthi angenze kanje. Ngiyakwazi lokho. Yenza njengoba ngutshelile ngifika kuwena ukuthi azikaze sihlangana ifuni wena leyo. Mina nengilosi yakho sesihlangene ukuthi mina nawe asikaze sihlangane leyo ifuni wena leyo. Ngane zakwethu, inkosi ithwele umusa, please faka ama-horror club kanje, hamba kanje ngane zakwethu. Unganaki into ezala, unganaki into ezala, hamba ubheke phambili ngane zakwethu. Unganaki lutho entweni othembele kuyona ngane zakwethu, angeke uyisolo. Salukazi sendoda uGogo Bathini Mbatha, uAnti Usha, Locksmith, umavula kuvala emzini amanye amadoda ngane zakwethu. It has been such a blessing. Lena, it was a spiritually gaining trip, one of its best, because all the trips that I'm doing, I think they are all best, they are all good. This is one of them. I'm so proud to be here. I'm so proud to represent South Africa. I'm so proud to represent abelaphi bendabuko base South Africa. Ngoba lana ngizele mina South Africa ngilapha ngisho abelaphi bendabuko ngiyabasiza, nami khona abangisizayo. So ngane zakwethu, inkosi ithole umusa. Please don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, don't forget to press the notification button for more videos from Gogo Bathini Mbatha TV on YouTube. Thank you very much.